Sabona, style. Usangenile upresident ngisho mlando kaMchunu. Ayikhala manje. Siyakhala manje. Igama laMngizwe umlando kaMchunu njengoba semtabakalanga semqoba ngaba semthanda. Ebumuvumana mfuneka sabalika bangashopha amoya imvumile umthatha obulalinsizwa. Yaza ngingenizwe ngoba ugadla kwazabenduke kwazanuvika. Anse ngikhona la eMzolastyle bakwethu endaweni enhle kangaka ngicela ibishele elikhulu ihlombe uphongo lethu. Insizwa lena ngempela esebenza umsebenzi omkhulu uthuthukisa indawo yakithi la KwaZulu-Natal eDurban. Ayeye mzo ayeye. Ayeye nyanga yodumo ayeye. Injalo nje nganza kwethu isandla somuntu omnyama amandla omuntu omnyama uthina Zumo waba construction company lapha uyaqala ukwakha indawo yotshwala uthina Zumo. Yakhala manje. Obuye nganza kwethu sibongele nomuntu owina imoto bakwethu asemshayela elikhulu ehlawumbe. Iqatha ngandele balo umuntu owina imoto enhle kangaka. Hawu. Ikolonina. I-lockdown ila. Inkinga zila. Njengamanje ngithi mina kuphethe mina la eSouth Africa akhoze lavalwa la. Sigruba waya. Sigruba waya. Abalunzi malanto wango angoleka emazulwini. Sisebelele yabuzi. Abalunzi malanto wango Lutulako namatuleni. Sandele, endele. Are you ready for a comedy show? Are you ready for Tajari for my murder? This is a grand official opening in Lifestyle in Durban, in Konkasa, Durban. Are you ready? Zakala, Lifestyle, Zakala. Nama pinga to, nama di mixing na this one. Hey, oh boy, tu nama boy tu kajan. I'm trying to talk lagi mina ya shata na mi. Sikrupa waya. Chilele. Are you ready for that? I'm sure we see.